Ubumatasa lo mphakathi uzama ukususa imfucuza eshiwe izimvula ezinamandla kodwa kusekhona ukwesaba. Sizamile kona noma ke kungalaleki kahle ngoba sesinovalo ngoba vele ke ihlahla zigcwele la sesiyasaba ukuthi kungenzeka ukuthi kukwesinye futhi. Ukukhuculula kungenzeka kuthathe izinsuku ezintathu. Lokhu usizo silitholile kodwa masibona manje umnyakazo ukuthi lesi sihlahla esule mabezama ukusisusa manje. Lokhu sekuphinde futhi kwaveza inkinga yokugqoza kwezindlu. Idolobha iTheku livumile ukuthi kunzima ukuthola umhlaba wokuthuthela abathintekayo kwenye indawo. We do have systems in place because we understand that at the end of the day we need to have a long-term intervention plan to assist people. But we also have challenges like land, but we are in agreement with other spheres of government to identify some land which will be used. Kusenjalo zisele dengwane izakhamuzi zaseGqeberha emva kokuhlasela isibili kwemvula enamandla. Uthe kwagcwala esasitomota pha after sigcwalile overflow kwaflata ithe ngokulondo leyo kungafunikwa iservice through istomota. Inhlangano iGift of the Givers ifake isandla ekulekeleleni izakhamuzi. 23 shelters, between 3,000 and 4,000 people basically within the shelters. Some has got cooking facilities, some hasn't got. So what we do, we provide hot meals to those that hasn't got as far as possible, and then also the ones that can cook their own meals, we provide them with dry food supplies. Imvula enamandla eGqeberha idlule nabantu abathathu.